Konje usuka Where do you come from? Isuka eMnambithi. eMnambithi. Yebo, ngibaba. Okay. La umama wathatha insebenzo The mother took the material itswayi of salt namanzi and water, wayisebenzisa. used it. Mayithuthi lafika khona. When she got there, Sikhuluma izinto eziphathekayo. we're speaking of evidential things. Nansi inyoka Here's a snake ephumile khona. that came out from Uyithola there. endlini. You found it in the Endlini house. yokusela ifika ifuna ingena endlini. Nansi inyoka Here's a snake. ikhona njengamanje la. It's there right now here. Wathatha usawoti. You took salt, Wathela. Ayicela. Sprinkled. Ayicela amanzi. Wayithela namanzi. Yebo, Sprinkled with water. ishaya. Yeah, okay. Nansi ke inyoka Here's a snake. usebenzisa insebenzo zikaprofeti. She uses the product of the prophets. Kuphume inyoka. Snake came out. Siyabonga mama. Thank you, mother. Akubusise kuyabonga nawe awubonge nawe. Ngiyabonga ingelosi kaprofita Xaba osegcabeni lelavikela kwinyoka ezozombulala. Awusiyabonga. Thank Thank you. you. Clap your hands.